Sekuyaqala kuyaphithizela ezitolo zaseBridge City emva kwenyanga ivuliwe. Yize isikhumulo samatekisi saselele ngemuva. Lapha kwacekelwa phansi izitolo umphakathi waseNanda, Ntuzuma nakwaMashu othembele kuzo. Amabhenki evaliwe singakwazi ukuzokhipha imali, singazofaka imali, kanti nemali etransport ekusuka la ehlala khona eThekwini neyokuza la ayifani. Ukufunda kukhona ngoba manje into eziningi sihlukumezeke kakhulu nje iBridge kuyadingeka. Ngoba manje besingakwazi ukuthenga eduzane bekusiphoqa ukuthi fanele sihambishe kwezinye indawo. And uma uhamba uya kulezi indawo njengakoMidway fanele ugibele kabili. Imboni yamatekisi nayo yakhahlamezeka kakhulu ngokuvalwa kwezitolo okuthatha cishe iminyaka emibili ukuyilungisa. Ezinye zashiswa kweba nempahla edayisayo. Umsebenzi wakabuyeli kahle esimeni sabo ngenxa yokuthi nabantu basadidekile ukuthi izitolo sezavula. Ama-rank asabuyelanga ama-rank ethu. Enye yezinto futhi eyenza ukuthi siphazamiseke indaba zemlutho leyo. Namanje kukhona izimoto kwamanye amasosini hayi uMashu kuphela. La iNorth imoto ezisebenza namhlanje ekantulisela namhlanje eyama isebenzi yosebenza kusasa. Ngendlela ukuthi akalungi kahle. Kwashona abantu abangaphezulu kwama300 ngesikhathi seyibhelu zangoNtulikazi ka2021. Waboshwa abantu abayi18 ngeinsolo zokubhebhethekisa udlame. Abanye babo okubalwa nongumsakazo oKhozi FM ungizwe emchunu, amacala abo ayaqhubeka ezinkantolo.